uzovungana la uNkosi nathi Sibisi umfoka kaNkosi nathi Sibisi weBhakabhaka naye usupport iBhakabhaka. Bhakaniya ubona kanjani umdlalo namhlanje imphumela wakhona ukuphathe kanjani? Hayi ngiphatheka kahle butami. Yazi ngisuke endlini ngiminyile ngageza nemuva kwami uthi angifuni next. Uphethwe amaphiles manje akusalaleki. Yeah. Ngakusasa emsebenzini angibothi ngizoya. Yebo. Mase ngithatha imali yami yokugcina ngabheja ngayo ngithi draw. Yeah. Ngadisappointed yazi uyiphetshela kanjani u0 iSundowns? Uyiphetshela kanjani u0 Ngithemba ukuthi ibhola ubonile nathi last week ukuthi wenzekene eOrlando. Beyithi namhlanje kuzokwenzeka lento yenzekene eOrlando. Manje asambanga kahle. Ihambile yini league? Hayi Sundowns ukushiya ngo2 points manje. Ihambile league. Hayi angivumi. Ayikahambi. Angivumi namanje hayi. Sele 9 games. Yeah. And in 9 games is too much. Yebo. Ngiyathemba ukuthi ayibhangane sasekhona la yini. Alikhona. Sasekhona mina. Ngiyakuvumela. Asibonge. Siyabonga.